Kodwa nawe Dr. Skosana, please report to the labor ward. We have a patient here. Yini uzoba right uma wena? hayi Ukuthi khipha. Sanibona. Sawubona dokotela. Siyaphila. uDr. Smith ke lo dokotela kaGogo. Yeah. Sicela ukubuza ukuthi nina abomndeni maGogo. Yebo. Oh, wangibona. Senzile ama test uGogo. Samhlola sathola ukuthi une food poisoning. Ngabe mhlambe khona into ayidlile mhlambe. Hayi ikhona into ya. Ayikho. Ya usisi uzogada. Akukho. Unkulumoyeni wangathi yagejana nje. Omunye uthi khona umuntu uthi ayikho. Hayi usisi owaziyo. Hayi kodwa ke asikho lapho. Bengisacela ukubuza. Ngabe ukhona umkhulu? Umkhulu usanda kufika yena usanda kufika akapheli ngisho isikhathi esithini ube ukhona yena. Hayi yazi selo ngaqala ubudokotela neminyaka u15 yonke ngudokotela angiyazi into enje. Ukuthi ubaba uyaphila. Ya ukuthi yena hayi cha ngiyabona ukuthi umkhulu hayi cha usayintizwa ngempela ngoba hayi njengoba masimhlola uGogo sathola ukuthi uGogo awukhuluma dokotela ngoba phela nje basungene manje phela sithi ufuna ukwazi uzophuma yini sibheke kwenzakalani. Sithe nje mase nama test sathola ukuthi khuluma dokotela sathola ukuthi uGogo ukhulelwe. Usho ma usenzani kodwa inathi Usho ukuthi udokotela ukhulelwe ezi ukuthi uzoba nengane. Yabona nje nathi noza kwethu ngale akazi serana ama test amangaphi mhlawumbe ukhulelwe nje. Hayibo futhi ngisazolanywa mina sisi Sibadala kangaka. uNkulunkulu wami mina yazi into dokotela sengikhathele lo mndeni ma baphamba lapha uvuke utazi indaba zakho wami usemiyeke ayikho phela inkinga ngokulanya. Love. Woza. Yeah. Ungangikhathi. Ngiyathandeke mina ngiyasaba ungena la kini. What if siyabantu uyazi vele abangifuni la. Abekho love. Bahambisile uGogo esibhedlela so relax. Hayi ngingathandeka ngiyasaba kodwa. Unani ugogo wakho? Ngizokuchazela mase sila endlini. Ngibona nje. kodwa yazi inkinga wena. Hayi awukahle ngami. Nawu nomshayi wesinto. Hawu nihambe kanjani? Ungasibuza usambe kanjani uyazi wena ungidina kabi njalo wena. Ngani? Ungihlanga lapho uyayazi into oyenzile wena. Wena uyayazi into oyenzile ungidina kabi wena yabona sesilo. Ngempela wena into yenzile kuma. Wenzeni kuma? Yini yenze kuma? Hayibo. Yinhle le nto yenze kuma? Hayibo. Ningishaya umthetho emzini wami manje. Oqala nina nobabili nazama ukungithuma uphuthu nina hluleka. Hayi. Ngamshaya ke mina. Ungamshayi. Hayi ngulindele le. Hey, Ungamshayi. Hayi, bhuti. Uyakhusiswa lapho uzobona. Hayibo. Ukuba kekho nje usisi. Miyeke bhuti lento izofa nje. Hey, umsindo wale ekhaya hayi akukho ukuphumula. Hayibo. Wethandeka. Awuvule wena. Hawu. Indaba. No manje ngisageza la ngaphakathi. Manje? No angikwazi ukungenisa mangidinga iprivacy. Hayibo iprivacy sani wena? Privacy sani? Udinga kumina? Hayibo ngeke. Awuvule wena ngeke. Mangeke. Hawu ngimdala kangaka uzongibheka ngigeza ngempela. Hayibo Thandeka. Hayi ma. Webhuti. Yini manje sisi? Hayi ozongizwela. Manje ungenaphi malume imali ngempela serious. Elofuna ingene. Yini sekwenze njani? Izwakhe uThandeka asafuna ingene endlini.
Hawu Thandeka mntanami uma wakho la umngenisingale endlini yakhe. Hayibo malume ngimdala ngiyasho nje ukuthi ngiyageza lana. Wena uma wakho kade ekuphipha la usemncane manje ususaba ukuthi ugeze phambi kwakhe. Awuvula umnyango Awuvula, Ngizokada manje ngizokada manje. Yabona ke ngiphila kanjani? Hayi awuma. Indaba Hayi konke engayizwa kahle awuma. indaba bhuti. Khona ukushaya amanzi. Indaba bhuti uzwana? Hayi bowuvule wethandeka. Hayibo. Awuzwe. Awuzwe. Uzwana bhuti? Unukelwa yini malume? Uzwana? Hawu. Ngakhumbula. Kuloku ikhwapha la umunye umkhongo wayefikile ngathi kufika abakhongi la ekhaya. Ikhwapha lakhe lelunga ngaphansi. Ilona. Nangu. Hayi. Yabona ngithi ngiyabekezela sekukungidelela ke lokho. Usuqala nini ukuzwa ikhwapha lamkhongo uthi liyanuka? Ufuna lanuka vele. Ufunani lo sisi? Ufunani la bhuti? Ufunani? Phela njengoba ngangifikile ngizokhonga nina sengingithatha nje abantu bomndeni. Sandeka chaza. Ufuna lo mama malume uqinisile. Awawenza amaminzi ukuthi angenza unkosikazi ndanqaba la ekhaya. La uthule wena. Wena? Abo wena. Uyagcina nje ubeka umcondo wakho la. Ngizamile nje ukuzolobola ngenza into right ngangixosha. Wena umntwana uyamshaya lo bhuti. Ngimshaye. Hayi bo ayingazi. Uyabaleka. Hey. Sakila sipi? Oh, wethanda isitimela sawoma sosamba ngcole sifana nebhari ngirivale wethanda isitimela sawoma sosamba ngcole sifana nebhari. Aze ngisakhathazekile ngempela nje ukuthi wena wonke ungamitha kanjani? Umntana ngaka ufuna strand ufuna usibonisa nezo uwenze kanjani lento esizwa ngodokotela ukuthi wena uzoba nomzukulu yini soyibiza ngalo umzukulu lento indodana kwenze njani? Kuyimvelo mntanami angeke nami ngikuphikisa kwenziwe osekwenzekile hayi kwenzekile impela ayikho into engayisho nazi impahla zakho uzizwa unjani manje? Hayi ngiright hayi noma ungaba right noma ungaba wrong kodwa lento yenzile noMahlasa umbheda angiyifuni that's why ngingafuni nokumbona la ekhaya angifisi nokumbona enyathela kuleli cele kodwa ngayikho into engayenza ngoba phela wena uhlakaniphile kodwa empeleni ubaba wakho okusalayo nje ubaba wakho uMahlasa ngicela uhambe konke okwenzakalayo uyihlo uzalwe uyena akukho ke nami kunye engakwenza nasi salukwazi bo ngabe impilo yami ngiyaphupha yini? Hey yabo mase kuqhamuka lo Mahlasa manje ngifaka umnyawo ha Oh, sando sami ubuyile. Awu yebo baba. Ngibuyile. Hey, Ngibuyile Mahlasa. Hawu, ngaze ngajabula. Hey. Hoy, kwenza kakuhle umbuya kwakhe. Manje sisi awusho ukuthi ubani lo ufuna ukumthuba umphokoqo? Ayu baba wami. Ubaba wami. Manje ke mhlawumbe ke ungaluma kangakanani? Ikhanda lendoda leke libo 15,000. 15? Yini sisi uyakhala? Ngiyakhala. Hayi ke sisi mawukuthi uyakhala ke kushuthi zenzele wena phela ngithi uyakhala uyakwazi ukwenzela ukwenze wena ke. Hayi bengasho kabi. Bengisho nje ukuthi u50 uthe uba mkhulu kodwa ke hayi ngazama. Bengizocela ukuthi ngikunikeze ideposit ka3 bese kuthi ibalance ngikunikeze mase ngiclaimile lapho ngizobe sengifaka uqhatha. No hayi kulungile. Kodwa ikhonto engicela ungenzele yona. Yebo. Lo muntu ngifuna ukuthi ngazi ukuthi uvuka nini? Yebo. Uyaphi nini? Yabo. Hayi into ehlezi lapha ekhaya le into engizwa ngawe bese ukuthi umsebenzi wenza nini. Okay hayi ke ngizokwenzela i-wallet ngikufakele lo 3 ibalance ungakhohlwa uyithola sengiclaimile sengiclaimile. Ungacatshanisa ibalance sisi. Awungeke. Hawu, nkosikazi ngiyajabula ubuyile. Yazi sengigede ijuba la ngilishaya. Hey. Nkosi yami umuntu wesezothi nyama.
Hayi ngibuyile esibhedlela baba wengane. Nkosi. Hayi kodwa khona into engimangazile lapha. Hayibo. Bathe uma bengi-check-a nje bade bengi-check-a emva kokuthola uphoyizini loyana. Base bethola ukuthi ngikhulelwe baba. Kanjalo. Hayibo. Ngempela baba. Kanti wena unayo yini money post le? Angazi-ke nami kodwa phela baba iy'khathi zamanje zishintshile. Kungenzeka ngempela kube leyo monopause ifikile kodwa ayisebenzanga lutho nakho-ke bathi ngikhulele bathi amasondo mathathu manje. Kodwa Nkosi uzawuchaza. Ude yami ingane. Akukeji phela hawu iminyaka engaka ngahlala hawu kahle mahlase kahle hlaso. Kodwa ngeke ubuthandana naye mhlawumbe ekuqaleni. Hawu lutho bhovungane. Iminyaka engaka ngangihleli nje ngiyihlalele nezingane zami ngikhulisa zona akaze ngenze lutho. Iminyaka engaka kade ngahlala ngingatholi umuntu. Bokubuya kwakho manje sekungaba ekabani omunye. Sengabe kabani ke manje futhi baba? Hayi ngaphandle kwakho. Ayizenzeke izinto. Kusho ukuthi ngiyinkunzi yohlobo. Hawu iyona ngempela bhovungane. Kodwa ke manje baba awu ngiyathandiswa Nkosi yami. Ngithandiswa isigaqane. Hawu nesijabane Nkosi yami njengathi ngathola okusamfindo. Namahabhula phela baba Nkosi yami ungawashima ukwenzeka uyongithengela. Okay. Hayi ke salulala. Hayi ngiyabuya. Ngizosala ngilala baba ngoba kumele ngiphumule phela hawu mawuyithwele nje vele uba naleso sibhoco. Esikwazi ukuthola ukuhambisela. Webafu uyazi ngidinwe kabi yazi ngidinwe ngiganunu wabo ngitshele kahle usufuna ukuthengela le ntombazane iPhone kwayi wena ungenayo ha awubafu kanti kunani phela umuntu momthanda uyamthanda uyamtotosa nje umthengele izinto ezinhle uthi uyamthanda uyazi awungitshela kahle lengane inenzani ngempela lesiniphithanisa amakhanda ungathi ngiyahlanya. Hayi bafo wena ukuthi awukazi ube semathandweni awukwazi ukuthanda umuntu mina lo muntu ngiyamthanda bafo that's why ngimenzela izinto ezinhle ngimtotose. Hayi cha ngikuzwa kahle bafo kodwa sizocela ukuthi sidlule la mnumzane ezofaka uphalaze ngoba manje ngiyayibona lento yakhe angiyitholi kahle yabona ke lo angulandanga ke lapha kulozolo lele ngalinikeza uMahlasi yabona ke lo mntanami kulande kwenye inkaba ehlala ehlathini uthi la uwaphalaza uyibona ngaye udliso ligijima ligcwala istrati. Hayi wena nje inkinga yakho ukuthi unomona nonke lapha ehostel lamajongo ninomona ngoba inkinga yenu nje anifuni ukubona umuntu esemathandweni akulona kodwa idliso mina ngiyakutshela akulona idliso uthando nje. Uyabona ke liphezulu kwako impela ugoloza leli dliso lakho uloku uphika la shola lapha emfuleni phuza futhi la phuzela la ushole lapha emfuleni uhambe uphalaza. Hayi ukuthi bafuna umona mina sengiphalazela nje ukugculisa ukuthi akulona idliso mhlawumbe sengamanye ngigculiseke ngeke phuza Suphaka hayi phuza Ukonde ufuna naziya Imake sithando sami ongitshele indaba ye-iPhone wenze njani zothenga nini? iPhone yenze njani? Lalela la wethandeka. Wena ingqondo yakho yonke sengiyibambile. Wena uyithola le ntombazana nonke ngithi namaqhola. Umbalo wakho iqhola lento lezimhlophe zempunga. Nonke nje kini nodoti babantu and ngifuna imali engiluke ngayo Thandeka ngiyayifuna. Hawu imali ungiphile nje la ngingacelanga imali ekhanda. Ngikuphanga manje uyazi wena ukuthi ungenzeni. Uyazi ukuthi ungenzeni bastard. Ngenzeni? Hayibo iPhone wayithola la kumina. Hayi love ngicela uhlise umoya ngenzeni? Ungaphindi ungibize ngolove ngifuna yonke imali yami. Hayibo. Ukwenzakalani lana? Kuvese kwafa inkomishi. Thatha zonke ke nezisemakhabetheni uyibulale zonke thathe zonke. Hawu Ngiyaxolisa nje gogo. Izinto zami Thande kuzoyiqeda kwaze kube nini? Gogo ngiyaxolisa. Hayi ungangibizi ngogogo mina. Phutha gogo. Uba ugogo, ngisongibiza ngogogo mina ngiyena ugogo mina ukhona ugogo sakhulelwa.
Hawu kufanele ngikubize ngithini kanti? Ngibiza ngomakama, angiyena ugogo mina ngathi ngibona Hayi bakusuka ngithi makama. Okay ke ngiyaxolisa makama. Lalela wena Thandeka sengiyibonile lento yakho. Selokhu mina ngabiyelana noMahlasa. Une attitude nje engayiboni. Engayazi. Uyaphotha ukuthi uMahlasa uthi mina owami uMahlasa. Umkhulu wakho. Hayi makama ngiyaxolisa. Umahlase wakho angimfuni owakho. Ungasho kanjani ukuthi awumfuni uMahlasa? Angithi wena uMahlasa wozala. Angithi wena uthi ukhulela ingane kaMahlasa. Angithi uzama ukumbamba ehlekelela ngisizwe lesisu. Hawu Uthi ukhulele makunje Thandeka la. Ngikhulelwe. Usuka mina. Nginamasonto amabili kodwa isisu siyabonakala. Wena ntombazane uyathelela nje. Thandeka. Awu wesiphiwe. Siphiwe. Mama! Awunanga uThandeka ngishaya. Ngishaya kuphi? uThandeka uyangibulala lana. Awukudama kwenze njani? Uyangishaya uThandeka. Hlaso kanje. Uyangishaya uThandeka Siphiwe. Uyakushaya. Yini lo yenza Thandeka? Uqaba manga ugogo. Yebo. Angizange malume ngimshaye uyena oqala mina angimazi ubona mina kwabo umebona mina. Thandeka indaba ube sikalekiso wena la ekhaya. Uyangishaya. Lesingane eqole lana uzoye zakho uphindule sabakho ngabangasili uzoshaya uma wami mina ngiyakala. Uyangishaya uThandeka. Ngikushaya kuphi? Ungigabisela ngokuthi yena ukhulela ingane kaMahlasa. Uyangishaya. uNkulunkulu wami la ekhaya mathela phansi wena uza la wena. Ukhuluma nawe. Hayi malume. Ukhuluma nawe. Uyahlukumeza le ngane. Ugogo lema kusawumna kwethe egcekeni hayi ngeke malume. Unonde thana sami. Goodness wena lana bo. Hawu ma. Awu unjani mina niyalala nje madoda kodwa yini ingane zami uyihle lokho ehamba izola kaptholakala aninamnyakazo nje niyalele nje. Ubaba mdala nje. Uyazazi ukuthi uphi yena. Hayibo ikabili into yokulahleka komuntu. Yini? Asimazi phela ukuthi ukuphi. Hayibo ubaba mdala ingeke mina ngisawulala. Funeka sigcobe itoyitoyi manje. Akho itoyitoyi enzoxoba kumele kuphunywe ayobhekwa. Hayi ngane zami hayi. Salala mina. Hayi ave ninenkinga kodwa ngokungabi nayo umhawu ngomunye umuntu. Sawubona ma. Awusawubona wengane yami. Yebo njani gogo? Ngiyaphila mfana. Ngihambe ngibheka la ukazi umbona ubaba wala ekhaya ngidukele yena lokho ehamba izola ngimtholi. Hayi cha ngikazi ngimbone gogo. Awu Nkosi yami yazi ngilahlekelwe la ngazi ngizobhekaphi. Ncese gogo engathi ngamthola kodwa nama ngimbona ngala ngizomtshela ngiyamdinga ne. Awu ngiyabonga ngane yami. All right uhambe kahle. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone. Hawu kodwa Nkosi yami Mahlasa phendula phela ucingo lwami. Ungasaphenduli manje uthi angithini ngoba manje angisazi ukuthi ngizokuthola phi. Awu kodwa Nkosi kazi kwenzekeni. Hawu Ntombi wahlala toilet singene kanjani ke manje? Hayibo ngistressekile la. Hawu stressa yini? Futhi nesingikhathazekile uMahlasa lutho angimtholi ngisho nokucingwa kalibambi manje angisazi ngenze njani. Sekuphela usuku lesibili phela manje. Hayibo ubaba umuntu omdala uzobuya nomnini. Awu akuthembisi kodwa mntanami. Uzobuya. Hayi angiboni. Yini wena ekukhathaza kangaka nje wena ngobaba? Hayibo ngikhathazwa indaba yengane phela ukuthi sengibalekele ungishiya nengane. Hawu angangikhulelisa amaqeda abaleke futhi. Hayi awugo intombazane ufamba moyeni. Umjolo mawunyisa abantu abadala kangaka thina ke besiyini. Hey awugo uyafokofa Ntombi. Hayi awugo ufamba moyeni. Awu hayibo. Hayi ngakazilekisa. Yeah, gosh. Angisho. Gosh. Kunjani kunje? Akaziya. Apha maswami. Kunjani bekunje wesalikwazi ithi lo engangisho nisho naye. Bathini bona? Gasho.
Hayibo. Ngibona ngamehlo ami. Bona ngamehlo akho mekuthiwa ubonana. Hayibo malume wenzani? Fiso. Umalume kazi wakho nje lona. Fiso. Hey ngihami. Ebantwini bebangaka besithiwa khe sokujola nomalume. Hey angihloniphe girl ngumalumekazi wakho mina. Hayibo. Nangu lo mkhufefo uMahlasa. Mahlasa ngithi lo. Mama. Uyimpela. Uyakubiza. Hayi mbizeni impela ugogo. Mbizeni impela. Hayibo. Gijima. Hayibo ngayele. Hayibo phuma wena. Iyona ke. Into engizoyichaza leyo. Hayibo besasando Uphumaphi? Hayi. Uyini? Ngithi angizochaza leyo ndaba. Yeah. Nathi simxoshile lapha ehostel. Ufike namaphoyisa. Hawu. Ubese esiboshiwe. Yazi inhlanhla leyo lamaphoyisa athi mayifona afonele mina kanti amaphoyisa engikwazi. Base ngithi hayi imletheni la kumina mina ngiyazi ngizomyesaphi. Hayi ke bamletha ke. Thi ubanjwe le ebhokuyibhoda yase Mozambique. Uyikude kanjani uzwandoda? Nathi uzama ukumbalekela nengane. Hawu Mahlasa ukhothakele. Ulandeni komabhoda pho. Bengozama ubisi kushibhile. Ubisi lwando. Hayi bengozama ubisi lengane. Ayiphi ingane Mahlasa? Shibhile ubisi ngane. Mina nginamasonto amathathu ngikhulele. Bese uyofuna ubisi lwengane. Angikholwa. Wezingane. Mahlasa. Angikholwa ngikuthemba ngiyazi indaba yakho mina ubusubaleka ungithiya nengane. Hayi Kulungile ma ayenginishiye naye inkinga yenu besabuyele. Hayi ungabusashiya webhuti sihamba nathi no baby bese sivele siphuma sothenga iKentucky. hayi mbuyi. Hayi into okugadwa le ma. Usafanele agadwe vele. Angizomgada mina. Bese balekele. Awuhlase kanti uhleli la. Yeah. Nganami. Uthi uma ngisho ukuthi uqala uhamba uthenga isinkwa. Hawu sekwathunywa mina manje la ekhaya. Yebo phela sina amantombazana wathuma singabaloko sigcwala uze emgaqweni. Eish, kodwa okay. Sinka si brown. Hayi, kodwa hayi. Ungaduki kanjalo. Hayi. Hayibo uyaphi? Ngesitolo nje uma wakho nje. Uma wama ngathuma wena isinkwa letha la usuqalele lemkhoshosho yakho. Okay, hayi hamba. Ukuthenga ubisi le koMozambique. Khohlakele kabi wena khehla ikhehle lingasile kabi. Wena nje uthi uhamba uyindawo. Hlala la ekhaya mina uzothenga isinkwa. Okay, sawuthenga yona. Hey. Ungeke uzubuye noshintshi leli khehla likhahlekela la. Hello. Nala sister. Lo muntu obofuna ukuthuma umphokoqo. Sethumekele umphokoqo. Sekulungile. Ya. Angithi ubuthe ilo zobephethe isinkwa onempunga. Yini impela. Hayi ke ngiyacabanga ukuthi umbiko nje uzofika kungekudala usesendleleni manje uyohlangana nobaba omkhulu. Hayi ngiyakuzwa ke. Ya, asilungiselana ke. Bengicela ukungalindi isikhathi eside nemali yami ngoba ngile ndoda engazwani nokulinda. Angithandi futhi ukulandelana nomunye umuntu makhona into yami engakuyena. Okwami akubuyele kumina. Hayi uzoyithola imali yakho na kanjani? Uzoyithola. Kube njalo singaxabani.
Yazi amnandi indaba engizizwayo. Okay. Yeah. Hayibo, isibhamu leso siphumaphi we-Goodness? Siphumaphi isibhamu esiphumayo? Isibhamu esiphumayo. Ngiyafonelwa manje kuthiwa njengoba kuphuma isibhamu la ubaba useshonile. Hayi kuthi uthini manje kuthi wenkosi Nkosi yami kanti uMahlasa ngamuphi wemama uthutshile ubani kathekephi Nkosi yami awuweni. Niswele isibhamu esiqhuma la. Niswele isibhamu esiqhuma la. Hayibo. Isibhamu esiqhuma la. Hayibo we-Goodness. Angithweni ubaba wakho uthe ufile. Hayibo, isipoki lesi ma. Yena lo ubaba ngisho mina ukuthi ufile. Ngisho mina ushonile lo. Ngisho mami ufile ngisho. Hayi isipoki lesi ma. Isipoki sibaleke. Just before sivale le video, guys, I want to plug you with the most reliable place ongathatha khona loan. I'm talking about Boost Loans. U-apply online. I-website yakhona www.boostloans.co.za. I-process yakhona iyashesha, yonke into yenziwa online, i-approve online, imali ingene kwene bank. Danko. Come on.